wethu omise iy'khathi ngokuhlukahlukana kwazo, baba nobumqoka bazo. Siza phambi kobuso bakho sisesikhathini uNkulunkulu esimqoka, esimqoka kithi, esimqoka kuwe. uNkulunkulu oyingcwele, sisesikhathini sokuzahlukanisela esikhathini seyimiso zakho. Kubo bonke abantu abahamba ngaphambili, kubo bonke abantu abaphila ezweni, nakubo bonke abantu ababizwa ngegama lakho nababiza igama lakho, kwabe kunezikhathi ezimiswayo eziqopha okuthile okubalulekile ohambweni lwabo nokubalulekile enkolweni yabo. Ezinye zalezo zikhathi zabe zimiswa yibo ngokubona kwabo, ezinye zalezo zikhathi zabe zimiswa usiko lwabanye abahamba ngaphambi kwabo, ezinye zalezo zikhathi zabe zimiswa nguwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele, yizo lezo ikhathi zokuzahlukanisela Baba onjongo yazo iqonda ukuba umuntu nomuntu azi ukuthi kakaziphileli yena, kepha umuntu nomuntu uphila ngaphansi kohlelo. Yingakho uNkulunkulu nabasendulo abalimayo baney'khathi baba zokuhlakula, baney'khathi zokutshala, babe ney'khathi zokuvuna. uNkulunkulu oyingcwele okuthi ngokosikompilo labo zibe khona iy'khathi okuthi ngezehlakalo ey'thile noma ngezimo ey'thile zesizwe kufika iy'khathi la bethi khona akuthintwa amageja, ngokuba lezo y'khathi zinokubaluleka othile empilweni yesizwe, okuthi noma ukudla kukhona baba wami kuthelile emasimini, kepha uma kufika isikhathi sokuthi kakuthintwa amageja nanoma emahle amathanga ensimini ayayekwa, ngokuba siyisikhathi esiqopha okuthile esibalulekile esizweni. Nesileso sikhathi uNkulunkulu esibhekisa umuntu kubazi ukuba kakaziphileli yena, kepha umuntu nomuntu uphila ngaphansi kohlelo. Zifika iy'khathi uNkulunkulu oyingcwele lapho kuthiwa khona kakwenziwa imicimbi ethile. Zifika iy'khathi lapho kuthiwa khona uNkulunkulu kakugcagcwa. Zifika iy'khathi lapho kuthiwa khona kakwambulwa amatshe, ngoba qonde ukufundiswa abantu baba nokubhekisa amehlo abantu babaphila ngaphansi kohlelo. Silapha uNkulunkulu ophilayo ngenxa yesikhathi esimiswe nguwena Nkulunkulu ngezambulo zakho kulaba abahamba ngaphambi kwethu nosayimisile namhlanje Nkulunkulu. Sikule nyanga Nkulunkulu ekukhuleni kwethu ekukholweni esifundiswe ngayo kuthiwa inyanga engcwele, njengoba kunosuku olumisile luwusuku olungcwele siphakathi kwalo. Sikule nyanga uNkulunkulu phakathi kweyimiso zaleli bandla eyinyanga engcwele baba wami, eyinyanga esikhumbuzayo ukuba noma siphila kasiziphileli thina, kepha siphila ngaphansi kohlelo lwakho. Yile nyanga uNkulunkulu olungile okuthiwa ngayo phakathi kwaleli bandla kakuthintwa izinto ezithile zokuphila kwethu nezinto ezithile zenyama yethu nezidingo zethu, kepha le inyanga Nkosi yokuba sibhekise amehlo ethu nemphefumulo yethu kuwena. Le inyanga uNkulunkulu esithi ngayo emoyeni kakuthintwa amageja, ukuba uNkulunkulu konke sikubhekile kuvela kuwe ngaphezulu. Le inyanga uNkulunkulu esingenzi ngayo imisebenzi yethu nemisebenzi ebhekene nokuphila kwethu. Le inyanga uNkulunkulu okuthi noma amabele amahle uNkulunkulu ensimini ngokamoya, kepha kasithinti lutho ensimini, sibheka kuwe uNkulunkulu, wena onisa imvula ngesikhathi sayo, wena ovelisa ilanga ngesikhathi salo. Baba, sizokhuleka kuwe Ukuba uze usisize nangalesi sikhathi. uNkulunkulu engcwele, siphila phakathi kwesikhathi nesizwe esingesenakho ukwahlukanisela isikhathi, nesizwe esingenazo izinto zakho, isikhathi nesizwe, baba wami, esingasahloniphi izinto zakho, isikhathi nesizwe esingasabekeli indawo yakho, uNkulunkulu. Njengalawo makhaya amanye akhule kunesihlalo esingahlali muntu, kepha isiyisihlalo senhloko yekhaya. Namhlanje maningi amakhaya, Nkosi engcwele, angenalo lolo siko, kepha siphakathi kwalendlu, uNkulunkulu wethu, ukuzoqinisa usikompilo lwethu njengebandla, ukuba ikhona indawo yakho, sikhona isihlalo sakho, sikhona nesikhathi sakho. Namhlanje siphakathi kwesikhathi sakho, sizokhuleka kuwe, uNkulunkulu wethu olungile. Sizahlukanisela ngokuqala namhlanje, sizila ukudla, uNkulunkulu, kulezi insuku osibekele zona. Sizokumema, Jehova, ukuba usondele kithi. Sizokumema, Jehova, ukuba uthathe indawo yakho. Sizokumema, uNkulunkulu, ukuba wenze intando yakho. Sizokumema, uNkulunkulu, ukuba wenze umsebenzi wakho ezimpilweni zethu. Mesiya wethu olungile, sizovuma njengoba besivuma kule nyanga ephelile, sizovuma namhlanje, uNkulunkulu, kuba kasisibo abethu, njengokusho kukaPaul umpostoli ethi anisibo abenu. Sizovuma ukuba kasisibo abethu, kepha singabakho, Baba. Senzelwa umsebenzi wakho, senzelwa icebo lakho, senzelwa indumiso yakho, bakubonakaliswe kithi inkazimulo yakho, Nkosi yezulu nomhlaba. Uma sesizinikela kuwe, singasagodli lutho lwethu, singasagodli lutho lwesikhathi sethu, sithi intando yakho mayenzeke empilweni zethu njengalokhu injalo ezulwini lakho. Kubonakalisa amandla akho, kubonakalisa iy'mfuno zakho, kubonakaliswa inkazimulo yakho. Uthi uJesu mabembuza ukuba kwabangani, konabani lo muntu, noma abazali bakhe, noma kona yena na, uthi akekho noyedwa wona, kepha kwenzela ukuba kubonakaliswe inkazimulo kaBaba osezulwini. uNkulunkulu wethu, siyazi ukuthi ma sekubonakaliswa inkazimulo yakho nentando yakho, kawenzi njengokufuna kwethu, ukucabanga kwethu, kawenzi njengokuhlela kwethu, Baba, kepha wenza lokho okubonakalisa inkazimulo yakho. Siyazithoba phambi kobuso bakho, siyazehlisa phambi kwesihlalo sakho, uNkulunkulu, njengalaba basendulo okwakuthi uma bezila ukudla bakhumula izambatho, uNkulunkulu, zokuthanda kwabo, basuke ematafuleni ukudla ukudla okuthandwa yibo. Ukuthi umbhalo, babembatha isaka, uNkulunkulu ophilayo, bagcobe imizimba yabo ngomlotha, bahlale phansi, uNkulunkulu, bebonisa ukuzithoba kwabo. Namhlanje, Nkosi ephilayo, noma izwi lakho lisiyala ukuba uma sizila ukudla singabi njengabasendulo, kepha masigeze imizimba yethu, sembathe izambatho zethu, kepha sizile enhliziyweni zethu, kube ukwazi kwethu kanye nawe, uNkulunkulu osezulwini. Siphambi kobuso bakho, sizocela, Nkosi yethu, ukuthi nanoma izwi lakho lisinikezile lelo gunya lokuba sembathe izembatho zethu, kepha sinikeze ingubo yesaka. Noma izwi lakho lisinikezile igunya, Baba lwami, lokuba sigcobe imizimba yethu ngamafutha, kepha sinikeze umlotha ovela elatini lakho, kuze kuthi kungabonakali kithi ukuphakama, kungabonakali kithi ukuzazi nokuzithanda, kepha kubonakaliswe kethu phansi bethu, sibafuza basendula bazithobisa phambi kobuso bakho. Kuthi noma ngabonakala enyameni yethu ngabantu abangazi, kepha kusithoba kethu kubonakale kuwena owaziyo okuphakathi kwey'nhliziyo zethu nomoya wethu. Siyakumema, Nkosi yezulisa phakathi kwethu, uyithambise inhliziyo yethu, uyithambise nemphefumulo yethu. Njengezwi lakho uNkulunkulu ethi yakususa inhliziyo yetshe usinikeze inhliziyo ethambileyo yenyama. Baba, sizocela kuwena Mesiya wethu olungile, silungiselela imvula yakho kaMoya Ingcwele nendumiso yakhe siya kuyo Nkosi. Sinikeze inhliziyo ethambile, sinikeze umoya othambile Nkosi, kuze kuthi izwi lakho malifika phakathi kwethu kanye nomsebenzi wakho wonke wenziwe phakathi kwethu, sibe lo mhlabathi olungile novundile olungiselele ukwamukela inhlamvu yakho Baba, size sithele iy'thelo zikamoya ifanele lesi sikhathi. Siyakudumisa uNkulunkulu ongabonakaliyo, kepha ubonakele kubantu bakho. Siyazidumisa uNkulunkulu ofihlakele ezweni, kepha ozambulile kubantwana bakho. Siyakudumisa uNkulunkulu ongenakwaziwa nongenakubonwa, kepha ozazisile kubantu bakho. Yiza phakathi kwethu ngamandla, yiza phakathi kwethu uNkulunkulu ngodumo, yiza phakathi kwethu ngenhlokomo yakho, uze use phakathi kwethu ngobusiso lwakho. uNkulunkulu oyingcwele, yiza phakathi kwethu unyakazise indawo esihlangene kuyo uNkulunkulu ney'ndawo zonke lapho sikhuleka khona ngey'guqo ngey'guqo zethu, kuze kuthi njengalokhu lahlangana ibandla kwathi bekhuleka lithi izwi yazanyazanyiswa indawo abekuyo ngenxa yamandla omthandazo namandla kamoya engcwele abephakathi kwabo. Mawuze unyakaze indawo esikuyo Nkosi yezulu, bonakaliswa amandla akho. Baba, siyakuphakamisa, siyacela kuwena ukuthi siza sikulungiselela konke okulungiswayo okufanele udumo nokufanele ukubongwa kwakho, konke okufanele okuhle kwakhe sikubonga ngakho kulonyaka. Sizophakamisa uNkulunkulu umsebenzi kaMoya oyiNgcwele solokhu ehla esekhona namhlanje awenza ezimpilweni zethu. Baba wethu olungile, siyayimema ingelosi yakhe ehamba ngaphambili, bayize nesihlalo sakho uNkulunkulu sobukhosi, ize isibeke phakathi kwethu Jehova, esingenakwenza lutho ngezandla zethu. uNkulunkulu ophileke ukulungiselela leyo ndawo, kepha lokhu kwazi kwengelosi yakho okuyiyona uNkulunkulu eyazi okukufanele neyazi okukunikeza udumo neyazi inkazimulo yakho. O uNkulunkulu engcwele, kuze kuthi njengalokhu basondela abapristi belungisela ukwenza umnikelo, Nkosi yami, kuthiwa intuthu yomlilo yagcwala phakathi kwendlu, kwabonakala kungathi umsila wengubo yakho wawugcwele phakathi kwendlu yokudumisa ngenxa yokuvuma kwakho abantu bakho nokusilungiselela kwabo nomnikelo wabo. Siza kuwe Nkosi yezulu nomhlaba, sikwenza konke okufanele nokuhle emehlweni ethu, kepha siyazi uba ikhona indawo esingenakufinyelela kuyo ngezandla zethu ukuba silungise kuyo. Esimema ingelosi yakho noRivayel uNkulunkulu uba ihlanganyele kanye nathi namhlanje kule nkonzo yomlindelo esingena kuyo, ihambe ngaphambi kwethu kusihola ukulungiselela uNkulunkulu okufanele bawuhlale phakathi kwethu. Oh uNkulunkulu engcwele, lithi izwi lakho, ungafungi izulu ngoba lihlalo sobukhosi kaNkulunkulu, ungafungi nomhlaba ngoba usenabelo sezenyawo zakhe. Baba, siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wezulu namhlanje ukuba uyithathe indawo yakho uNkulunkulu olungile, kuze kuthi ukwenza kwethu konke kuguqulwe, ungabi ukwenza kwethu enyameni, kepha esikwenzayo kube njalo embusweni wakhe ezulwini. uNkulunkulu, siyakhuleka kuwena uba usuku nosuku sisondela kuwe uNkulunkulu kulomthandazo nakulokhu kuzila uNkulunkulu esikunikela kuwe namhlanje. Siyacela ukuthi uzambule kithi usuku nosuku uNkulunkulu, usiza kuwe ngomthandazo, singancisi ukudla njengabalambile, kepha uNkulunkulu sizibopha ngokuzila. Siyacela usuku nosuku mawuzambule kithi, siyacela usuku nosuku mawumbule okusha kithi, siyacela usuku nosuku mawuvula izibuko zakho zezulu. Baba wethu olungile, Njengezwi lakho uNkulunkulu malithi abanye benu bamukela izingilosi bengazi. Baba wami olungile, ngiyacela kuwena uba ingilosi zakho mazize zisihambele imizi ngemizi yethu, njengoba kwakunjalo kwabasendulo, owawuthi uma kufika iy'khathi zokuzahlukanisela bezwa umuntu esho izwi lokuthula esemnyango, bathi uma bevula umnyango bangambona umuntu. Kepha ngalezo ikhathi uNkulunkulu iy'ngelosi zakho zabe isondela kubantu bakho ngenxa yesikhathi sokuzahlukanisela kwabo. Baba wami, siyalimema ibutho lakho, balisihambele imizi ngemizi. uNkulunkulu ophilayo, njengokwey'dingo zethu nanjengokufuna kwethu, uNkulunkulu, uma sisa phambi kobuso bakho, siyacela Nkosi yami, izwi lakho malithole indawo yokuhlala phakathi kwethu, lisenamise, lisibusise. Khulekela iy'khubekiso Baba, lento zonke ikhuba inhliziyo nemphefumulo yethu ngalezi zikhathi Baba, eziyimikhuba kaSathane ukusidunga ukuba uNkulunkulu siphakathi kokuzila nokukhuleka, kepha sibe nezinto ezisiphazamisayo. Ngiyacela mawudedise, uphebeze zonke ikhubekiso uNkulunkulu ngalesi sikhathi, ukuze kuthi inhliziyo zethu nemphefumulo yethu ijonge kuwe uNkulunkulu, singaphazanyiswa ilutho. Siqhubeka uNkulunkulu nemisebenzi yethu njengoba kufanele, kepha ngiyacela ukuba umzuzu nomzuzu wosuku nosuku esisa ngalo kuwe Nkosi uNkulunkulu unikelwe kuwe, singaphazanyiswa ilutho, singasuswa ilutho endaweni yethu yokuthandaza, noma sikhuleka buqu noma sikhuleka ngey'nhliziyo. Iy'nhliziyo zethu zihlale njalo zikuwe uNkulunkulu, zethu zihlale njalo zikuwe, singanyakaziswa ilutho. O Nkosi yezulu, ngiyacela, ngiyakumema Nkosi ukuthi njengalokhu wenza njalo minyaka yonke, mawenze futhi nakulonyaka, uze usiphe ukuzila okuhle, uze usiphe ukuzila okunamisayo nokwenelisa imiphefumulo yethu. uNkulunkulu ophilayo, njengalokhu namhla sivuma ukuba umuntu angephile ngesinkwa sodwa, kepha nengezwi uyakuphila, siyakumema Nkosi yethu uba usanelise uNkulunkulu ophilayo ngezwi lakho nangamandla kaMoya oNgcwele. Mzimba yethu Baba wami ingakhathaleli okwenyama, mzimba yethu ingafuni uNkulunkulu, ingacindezeli Baba wami okweyidingo zayo, kepha umoya wethu ube namandla ngaphezu kwemizimba yethu. uNkulunkulu usanelise, usiphe okomphefumulo usuku nosuku. Baba wami, ngiyacela kwana siphe ukuhlakanipha njengezwi lakho uNkulunkulu, ihlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Ngiyacela mawusiphe ukuhlakanipha ngalesi sikhathi uNkulunkulu nokucija, kuze sikwazi okufanele ngalezi insuku, uphebeza amaqhinga onke kaSathane Baba wami afuna ukusidunga nokusikhipha phakathi kwendlu yakho ngokuhlukahlukana. Nkosi yezulu, livikele ibandla lakho lilonke, uligcine ibandla lakho Nkosi. Ngiyacela kuwena phakathi kweinto zonke, ibandla lakho likwazi okufanele, ibandla lakho likwazi okulungele, ibandla lakho likwazi ukukudumisayo Nkosi elungile, kuze kuthi ngalezi insuku zemimoya yonke ehlukahlukene nemazwi onke ahlukahlukene, kepha uNkulunkulu leyo nkanyezi emi phambi kwethu okuyiyo ngumkhombandlela wokuphila kwethu ingaduki emehlweni ethu ngenkohliso kaSathane. Ngiyacela kuwe uNkulunkulu olungile ukuba ngalesi sikhathi, ngalolu suku esizahlukanisela ngalo, esiyisikhathi seyimiso zezinto zakho, nesiyisikhathi sokusikhumbuza ukuba kasikho ngaphansi kwey'nhlelo zethu, kepha singaphansi kohlelo lwakho. Nangalesi sikhathi uNkulunkulu kungathintwa amageja, mawubusise konke ukwenza kwethu. Udumo nobukhosi namandla makube kuwe nakuJesu inkosi yethu nakuMoya oNgcwele nathi manje kuze kube phakade. Amen.